Hi there, Sanburani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Tana Tembu Kanye Real Housewives of Durban Season 2. Labe kukhona khona uMakhumalo kanye noDaqongo. Le video ivideo yodwa nale ngiyenze previous, but lena ngiyacabanga ukuthi izozwakala kangcono because mangikhuluma nomuntu engingamboni ezobamba ivoice futhi omunye engayibambi nento engiyishoyo esuke enaka ukuthi uyifan kaLaqongo or uyifan kaMakhumalo or uyifan kaMayeni akazuyizwa into engiyishoyo. Asingeneke kwinto lento ithini. Kunama reality TV stars bathathu engikhuluma ngabo, uLaqongo kanye noMakhumalo bekwi-R Show D, i-Real Housewives of Durban ku-Season 2 kanye. Kunento eyakhulunywa uLaqongo ngoMakhumalo. Owabuka le show uyazi ukuthi bekune-beef phakathi kaMakhumalo noLaqongo throughout u-Season 2. But into eyenzekile, uMakhumalo o-producer or o-director bale show bamnikeza isikhathi esincane sokuthi aphendule. Kwi-R Show D uMakhumalo asimbonanga kahle because besincane isikhathi la evela khona ekhuluma. uMakhumalo ube ne-event ehosta khona, bahlala bemlindile, wafika late kwi-event yakhe. Lokho bekungekuhle, but indlela uLaqongo akhomenta ngayo ukuthi hawu kanti silinde uMakhumalo yaba nje nokushona phansi kwaba ngathi uyam-undermine. Ngezizathu-ke sokuthi uLaqongo usenze ama-comment ngoMakhumalo, ila silindele khona ukuthi uMakhumalo lethini lakhe iside. Uyaphendula kuMakhumalo ukuthi hawu ubengazi ukuthi kanti kunento ethile phakathi kwakhe noLaqongo, becabanga ukuthi abanankinga. Iqhubeke-ke into yaMakhumalo noLaqongo kuze kufike la athi uLaqongo uMakhumalo u-hot and cold because wake wafika wakwahlangana naye kade behlanganile before, wabehave as if umuntu ongamazi, wavele nje wambandela. Kwaphinde futhi saqhubeka sathi sizothola ukuthi kanti yini inkinga yaMakhumalo noLaqongo. Kwafika i-tell all ila sebehleli khona phansi bayabuka-ke ukuthi throughout the season kwenzakaleni, omunye wenza ama-remarks athini ngomunye. Ila uMakhumalo esephendula khona ngoLaqongo, emtshela behleli ndawonye ukuthi ezinye izinto azenzayo zinje. Wase ethi-ke angimazi usathane onje. Waphinde futhi wakhuluma-ke ngale kaPetal because besengena into yobudlelwane, but kwi-R Show D uLaqongo kuphela obe no-partner ongakaze avele. Upartner nje ubelokhu eqagela ukuthi kungabe umzali wethu or akuyena, yabo. Mase kufika kulento yokuthi uLaqongo ube-strategizer ukuthi ugqoke i-ring, uyayikhipha, wenze njani. Into yobudlelwane bakhe nje eplanela for i-TV show. uMakhumalo wakhomenta kulokho, wakhomenta ngokuthini indlela uLaC akhuluma ngayo iy'ndaba zakhe kunento yokuthi ngathi uthatha i-advantage yokuthi bazi isitori sakhe. Usebenzisa le ndaba le eyayitrenda ukuze abantu bemdabukele. Yizwe-ke into engishoyo, uMakhumalo owenza ama-remarks ngoLaqongo yingoba bakwishow eyodwa. uMakhumalo ophendula izinto ey'shiwo uLaqongo ngaye ezi-distasteful yingoba uLaqongo umbizile kuleyo conversation ukuthi njengoba ethi uMakhumalo uzothini besikulindele. Uyayizwa into engishoyo, uMakhumalo ukwazi ukukhomenta ngoLaqongo because uLaqongo ukhulumile ngaye before. uMakhumalo mase kwi-tell all ingoba sekulindeliwe vele ukuthi bazokhuluma because uLaqongo noMakhumalo kade beqhathwe yini i-TV show. Yinto efanayo-ke nakule show yamakhosikazi, babeka ndawonye ukuze omunye mayikhuluma ngomunye, omunye acomment. Into engingayazi ukuthi why abantu bengayi-understand manje. Into eyenza ukuthi ningayi-understand manje yingoba seyinoMakhumalo because uMakhumalo unama-fans amaningi. uMakhumalo uqale i-conversation, le conversation ebiza ukuthi uMayeni ezophendula. Uma ungaphindela kuwo 4G phone 3 bars. Uma ungaphindela
la uMakhumalo ehleli noMangwabe ekhuluma ngomayeni, uye-ke kuma-reactions enziwa abantu ku-TikTok, ku-Facebook, nala ku-YouTube, kunema-comment amaningi afanayo. Athini lama-comment?